UKing Zoso ingane ka-anti wami. Sikhuleke nje sonke singabafanyana. Kahle kahle leli gama lakhe lika Zoso ulithole esamncane sisacupha izinyoni. Ayikho ke uZoso inyama abeyithanda njengenyama yenyoni eyosiwe. Ubungamncisha ngisho eyenkomo. Kodwa nje uma umnike inyama yenyoni eyosiwe usuke umbusisile. Ekhula-ke uZoso ube yingane nje ebiyihluphela. Ubethanda kakhulu ukudlala obhuqwini. Nokuyinto-ke ebemqhatha kakhulu no-anti ngoba uma sesibuye kodlala ntambama mase kumele kugezwe bekuliwa phakathi kwa-anti noZoso. Ngendlela uZoso abengayifuni ngayo indawo ukuthi akugezwe wayebaleka agijima ashiye sonke kuthiwa simhuphe. Mina ngaze ngacabanga ukuthi uZoso uma semdala uyofana noCaster Semenya agijima imarathon. Into abeyithanda kakhulu kuba inyanga, ubekuthanda kuba inyanga ngale ndlela yokuthi u-anti ubethi uma esithengele ama-chips lawa ama-knickknacks amaningi phakathi akwiphekhe so ubona uZoso esewalengisile la ethi yena uyinyanga isho hlala izindlu. UZoso uma kuthiwa Zoso uzoba ubaba ubalaphethe athi mina ngicela ukuba inyanga. Ubethanda nje ukuba inyanga. Wakhula abaningi bayamazi uZoso esafika ekwaziweni elengisa ama-chips. Leya nto wayiqala emncane. Kuhamba isikhathi-ke ngambona mina ukuthi uZoso unethalente makuza kulezi zinto zobuntatheli. Ngase ngikhuluma naye ngithi yazi mzala akuzame emtathelini I think ungaba right. Ngenhlanhla-ke zahlangana into zamakhamera waqala washuthana ngoba ngisho ezokwakha isitezi wangitshena mina ukuthi hayi usecabanga ukwakha kodwa-ke yena kahle kahle ngokwepleni yakhe wayefuna ukwakha u-5 rooms. Ngase mina ngithi mzala ngoba amandla khona yini ungavele mhlambe wakhe isitezi. Nangempela wangilalela hhayi-ke waqala wasakha isitezi. Ngikhuluma nje mina lapha kaZoso esitezi kune-room washo nje wathi mzala le room noma inini uma ufika eyakho ayilali muntu eyakho nje ibekelwe wena. So angiyithandi into engizwa abantu besho bethi umzala akakuthandi ukugeza. Umzala uyageza kuwukuthi phela umuntu uma indlela akhiwe ngayo ngeke ayishintshe. Ngizocela ukuthi abantu bayiyeke leyo nto ngoba sengibona engathi isihambisana nomona ukuthi vele unesitezi nina aninazo. UKing Zoso ingane ka-anti wami. Sikhuleke nje sonke singabafanyana. Kahle kahle leli gama lakhe lika Zoso ulithole esamncane sisacupha izinyoni. Ayikho-ke uZoso inyama abeyithanda njengenyama yenyoni eyosiwe. Ubungamncisha ngisho eyenkomo. Kodwa nje uma umnike inyama yenyoni.